Siyakhuleka bogogo nomkhulu. Siyakhuleka amakhosi amakhulu. Siyakhuleka shishaza umoya. Siyakhuleka nina bavula kuvalwe emzini noma emadoda. Siyakhuleka makhosi. Siyakhuleka. Siyakhuleka Ndlondlo enkulu. Siyakhuleka. Usuku lesiqala lokuqala lapho siphahlela khona inkululeko yomnotho. Siyakhuleka ke makhosi amakhulu. Siyakhuleka shintsha umoya. Siyakhuleka nina bovula kuvuliwe emzini uma yamadoda. Siyakhuleka Ndlondlo enkulu. Siyakhuleka shintsha umoya. Siyakhuleka bokhulu nokhuluza. Siyakhuleka bokhulu nokhuluza. Siyakhuleka bogogo nomkhulu. Siyakhuleka makhehle nezalukazi. Siyakhuleka makhosi. Siyakhuleka inhlonhlo. Siyakhuleka kunazi bomsebenzi. Siyakhuleka kunazi bemizi. Sizocela ke namhlanje makhosi amakhulu, indlondlo enkulu. Sizocela isimo somnotho. Sizocela isimo senkululeko yomnotho. Siphila ekhathini zokugcina. Abanye bathi insuku zokugcina. Kona thina sithi ikhathi eyinzima. Ikhathi lapho esenidinga khona bokhulu nokhuluza. Kulezi ikhathi esibhekene nazo. Iyachitheka imizi yobaba mkhulu. Iyachitheka imizi yamakhehla nezalukazi. Ichithwa yini na? Ichithwa isimo somnotho. Sizocela ke makhosi amakhulu. Sizocela ke indlondlo ukuthi kulezi insuku enzima kangaka. Siyacela makhosi amakhulu. Siyacela amakhosi amakhulu ukuthi nibe kanye nathi. Nizivikele lezi insuku lezi enzima kangaka. Asazi ukuthi sithinte ephi siyekephi makhosi amakhulu. Chitheka zonke izinto, kuvala amabhizinisi makhosi amakhulu, kuvaleka amathuba emisebenzi makhosi amakhulu. Sesaphila ngama grant o 350 makhosi amakhulu, nemali yomndende nemali yeqolo makhosi amakhulu. Asizazi ke indlondlo enkulu ukuthi kufanele senze njani. Sizocela kini makhosi amakhulu, sibambisene makhosi amakhulu umhlaba wonke. Makhosi amakhulu nabanye ozakwethu makhosi amakhulu. Njengoba simemezelile embhobheni nasenkundleni zokuxhumana makhosi amakhulu kuthi banathi bogogo nomkhulu. Kulezi insuku enzima kangaka makhosi amakhulu, lapho singasazi ukuthi sithathele sihlanganise ini nani makhosi amakhulu, lapho kudliwa khona izimoto makhosi amakhulu, kudliwa konke makhosi amakhulu, kudliwa imizi makhosi amakhulu, lapho sesingasazi khona makhosi amakhulu namagama ethu ongcolile makhosi amakhulu kuthiwa blacklisted makhosi amakhulu. Sizocela kini indlondlo enkulu, sizocela kini shintsha zomane namavula kuvala emzini amadoda. Nithi ake nivuleke makhosi amakhulu, sivuleni isefo enkulu, sivuleni isefo zemali makhosi amakhulu, sikwazi ukuthi sinothe nathi makhosi amakhulu. Sizocela namhlanje makhosi amakhulu, sizoyithoba kunina makhosi amakhulu, sizoyilahla kunina indlondlo enkulu ukuthi namhlanje makhosi amakhulu ibani nathi makhosi amakhulu. We seek for guidance makhosi amakhulu, we seek for everything, for enlightenment makhosi amakhulu, ukuthi nisi-align makhosi amakhulu nama channels eyimali makhosi amakhulu, sikwazi ukuthola makhosi amakhulu ukuthi inkinga ikuphi. Ibani nathi inhlonhlo enkulu, ibani nathi ishintsha umoya, ibani nathi muvula kuvala imizi noma emadoda. Ngaso sonke isikhathi sekwasho makhosi amakhulu ibani nathi. Sikhanyiseleni makhosi amakhulu, sikhanyiseleni inhlonhlo. Ibani nathi makhosi amakhulu, yize kunzima kunjalo makhosi amakhulu, ibani nathi makhosi amakhulu. Sizocela makhosi amakhulu, sizocela inhlonhlo enkulu. Sizocela kunina makhosi amakhulu, nini naziyo inhlonhlo enkulu ukuthi okuyikona kona kufanele kwenzeke kona kukuphi makhosi amakhulu. Kodwa makukhona ubumnyama makhosi amakhulu kungenzeki kube khona ukukhanya. Kuba khona obubi ingenzeke, kuba khona okuhle makhosi amakhulu. Sizocela, sizoyithoba kunina makhosi amakhulu, sizozehlisa kunina makhosi amakhulu, sendlela sehlela ngenzansi kunina indlondlo enkulu ukuthi konke sikwenzayo makhosi amakhulu kube impumelelo, kungabikho kubi okuzoyenzeka makhosi amakhulu. Sizocela makhosi amakhulu, sizoyithoba kunina makhosi amakhulu. Sizocela ukuthi sicela khanya makhosi amakhulu, sicela kube khona ukhanya makhosi amakhulu. Sicela kube khona ukukhanya kusibonisa isimo semali makhosi amakhulu. Lokhu kukhanya lokho kuzoba khona makhosi amakhulu kuze emakhaya omalume makhosi amakhulu, kuze emakhaya emakithi makhosi amakhulu. Yize kuney'ngxabano inxishinxishi ney'kweletu ey'khona makhosi amakhulu, kodwa siphinde sivikeleke makhosi amakhulu. Ingakho iy'bane zethu makhosi amakhulu zikhuluma ndlondlo enkulu, zicela ukukhanya makhosi amakhulu ey'dalweni zakomalume nasemakhaya kithi makhosi amakhulu. Ya makhosi amakhulu, bese kuphinda kube khona i-protection makhosi amakhulu, isibane esibovu. Ya sizocela makhosi amakhulu, sizocela ndlondlo enkulu ukuthi konke esikwenzayo makhosi amakhulu kube nempumelelo. Sicela kini ndlondlo enkulu, sicela kini Shinhlanzoma, sicela kini Mavula kuvaliwe ukuthi nina nivule makhosi amakhulu, ningolo Smith makhosi amakhulu, niphethe amakhiwo okhulu makhosi amakhulu, niphethe nisemalwandle amakhulu, emabhavini amabhavu makhosi amakhulu. Siyacela ndlondlo enkulu, siyayithoba kunina makhosi amakhulu, siyayilahla kunina makhosi amakhulu, siyayilahla kunina ndlondlo. Namhlanje sithi sizocela makhosi amakhulu usuku lokucala makhosi amakhulu lokuphahla makhosi amakhulu, lapho sibeke sibekele khona insuku eziyisikhombisa makhosi amakhulu. Sithi konke sikwenzayo ndlondlo enkulu sicela kunina, siyayithoba kunina makhosi amakhulu. Sithi sesingenile kushiqi ekweletini makhosi amakhulu, siyafuna ndlondlo enkulu omashonisa makhosi amakhulu, siyafuna ndlondlo enkulu amabhange makhosi amakhulu azofuna ukuzidlela iy'moto makhosi amakhulu, siyafuna makhosi amakhulu amabhange azosidlela imizi makhosi amakhulu, siyafuna makhosi amakhulu esibakweleta ngisho emsebenzini makhosi amakhulu. Sizobika konke, sizobika iy'kweleti kunina makhosi amakhulu, sizocela i-financial breakthrough ndlondlo enkulu. Ngaphandle kwenu makhosi amakhulu ngeke senze lutho, ngaphandle kwenu makhosi amakhulu sizodlela konke esinakho. Sizocela ke makhosi amakhulu, sizocela ndlondlo enkulu. Siyakhuleka makhosi, siyakhuleka ndlondlo enkulu, siyakhuleka Shishazoma, siyakhuleka Mavula kuvaliwe. Vulani madoda amakhulu la kuvale khona, vulani bogogo nokhulu, vulani bokhulu nokhulu la kuvale khona makhosi amakhulu. Sizocela, sizoyithoba kunina makhosi amakhulu, sithi kunzima makhosi amakhulu, siphila ey'nsukwini lapho kunzima khona makhosi amakhulu, lapho sinidinga khona ukudlula umuthi makhosi amakhulu, lapho sinidinga khona ukudlula iy'mangaliso makhosi amakhulu, lapho sinidinga khona ngempela makhosi amakhulu kuthi sivikeleni ndlondlo enkulu. Vikelani konke makhosi amakhulu, isinisinike khona makhosi amakhulu, kwaziwa makhosi amakhulu ukuthi sesinakho okuthize makhosi amakhulu, sokuningi okwenzekile makhosi amakhulu. Sizocela namhlanje ndlondlo enkulu, sizocela makhosi amakhulu ukuthi sicela sivulele makhosi amakhulu, sicela sikhanyisele makhosi amakhulu. Asilutho indlondlo enkulu ngaphandle kwenu, asilutho amakhosi amakhulu ngaphandle kwenu. Nisiqalo futhi nisiphethe empilweni zethu makhosi. Siyacela amakhosi amakhulu, siyacela ndlondlo enkulu, sizoyilahla kulezi insuku eziyisikhombisa amakhosi amakhulu, sizoyinikela kulezi insuku eziyisikhombisa amakhosi amakhulu. Siyacela ndlondlo enkulu, siyacela amakhosi ukuthi zeni ibe nathi amakhosi amakhulu. Ngenzeka ningizwe kabi nina basekhaya amakhosi amakhulu, njengoba ngikhuluma ngikhulumile iningi amakhosi amakhulu. Ilelo bizo lunike lona amakhosi amakhulu, lesi sigaba eningibeke ukusona amakhosi amakhulu, ilo msebenzi enangithuma kuwona amakhosi amakhulu othi qhubekani njalo ukuthi umuntu onyathela egcekeni lenu makhosi amakhulu kube khona isimo sempumelelo, kube khona isimo sokuthuthuka, kube khona isimo somnotho esikhona makhosi amakhulu, kube khona isimo ekuthi athi umuntu ngokunyathela nje kukhona engubonile kwenzeka, ngokunyathela kukhona ukusinda engubone khona. Ngithi qhubekani njalo, ningabe sama, ningabe nisama makhosi amakhulu. Bayanivuma amakhosi amakhulu, kodwa ningayiphakamisi nani, ningakhukhumali makhosi amakhulu nithi nina yini yini. Cha cha cha, ningakhukhumali. Kodwa engikucelayo amakhosi amakhulu ukuthi nisukume kakhulu kunaphambilini, nenze kangcono kunaphambilini makhosi amakhulu, nenze izinto zenzeke ndlondlo enkulu, nivule inhlanhla makhosi amakhulu, kakhulukazi lokho sikukhulekelayo kuleli sonto makhosi amakhulu, i-financial breakthrough makhosi amakhulu. Siyacela makhosi amakhulu, we seek for financial breakthrough makhosi amakhulu. Izinto ziyonakala amakhulu, asingalahlekelwa khona ngokungekho makhosi amakhulu, asilahlekelwa ngokhona esinike yinina makhosi amakhulu, kodwa bese uhulumeni kube khona okwenzakalayo makhosi amakhulu. Kuyaliwa makhosi amakhulu, kubangwa ihlalo, kubangwa yonke into makhosi amakhulu, kuliwa emakhosini, kuliwa kumapolitiki makhosi amakhulu, kuliwa zonke indawo makhosi amakhulu, kuliwa kuzo wonke amagumbi amane omhlaba makhosi amakhulu. Kodwa sizocela kini indlela enkulu, sizocela kini makhosi amakhulu, sizocela kini makhosi amakhulu ukuthi akwenzeke okwenzakalayo makhosi amakhulu. Siyacela ndlondlo enkulu, akwenzeke okuhle kodwa makhosi amakhulu, Akuvuleke inhlanhla amakhosi amakhulu, kuvuleke yonke into amakhosi amakhulu, kube khona ukukhanya amakhosi amakhulu, zonke izinto zenzeke amakhosi amakhulu. Siyacela amakhosi amakhulu, siyacela shingishane zomoya, sicela kuvuleka amakhosi amakhulu. Siyabona amakhosi amakhulu, nawo umnotho ukhona amakhosi amakhulu. Siyawucela amakhosi amakhulu awusondele kuthina khona amakhosi amakhulu. Siyacela indlondlo enkulu, siyacela indlondlo enkulu, siyacela mshingishane zomoya movula kuvele zomoya uthathe amakhosi amakhulu, kuthi lo mnotho awunethe amakhosi amakhulu, lezi imali azize amakhosi amakhulu, zinethe phezu kwethu amakhosi amakhulu, sikwazi ukukhokha izikweletu amakhosi amakhulu, singabi bitter in life amakhosi amakhulu ngenxa yesimo semali amakhosi amakhulu. Sicela konke ndlondlo enkulu ukuthi imali sibe nazo amakhosi amakhulu. Yebo, kusetshenzwa kanzima amakhosi amakhulu, sezaphila ngokusaba amakhosi amakhulu ngaphansi kwemithunzi yelanga. Sizocela kunina ndlondlo enkulu ukuthi zonke izinto zihambe kahle. Siyacela amakhosi amakhulu, siyacela amakhosi, siyacela shingishane zomoya, siyacela amakhosi amakhulu, sizocela amakhosi amakhulu. Sazi lutho thina, sibiza nina amakhosi amakhulu, sibiza nina shingishane zomoya, sibiza nina amavula kuvala emzini amadoda. Sizocela kunina ndlondlo enkulu, sizocela kunina ukuthi konke esicelayo siyacela ukuthi kube impumelelo, konke esicelayo siyacela ukuthi kuhanzeke amakhosi amakhulu. Ayinethi imvula yomnotho amakhosi amakhulu, ayinethi imvula yemali amakhosi amakhulu, izinto ayivuleke amakhosi amakhulu, nisixukuze imiqondo amakhosi amakhulu ukuthi sikwazi ukuthola amakhosi amakhulu, ngisho izinto ezifihliweyo amakhosi amakhulu, izimfihlo ezinkulu zomnotho amakhosi amakhulu, sokwazi ukuthuthukisa ngisho ingane zethu esizalayo amakhosi amakhulu. Asilutho ngaphandle kwesimo somnotho, asilutho ngaphandle kobuhlakani phambi kwenu. Sizocela amakhosi amakhulu, siyacela ndlondlo enkulu, siyacela shingishane zomoya, siyacela kunina bomavula kuvaliwe, sicela impumelelo, sicela ukukhanya, sicela konke okuhle kube khona esimeni sempilo. Nesizathu sokuthi angiceleli mina ngedwa, ngokobizo, ngokwesiphiwo engisibolekiwe abadala, izibani lezi mina ngiyicishe. Socela laba abayisebenzisayo bayicishe, bazophinde bayikhanyise futhi then usuku lwesikhombisa bese beyicisha. Kodwa ngokwamandla, ngokwesiphiwo engisibolekiwe abadala, mina amalamba ngikwazi ukuthi ngiwacishe, amalamba azofutha aze aphele, kusasa sifaka amanye kuze kube usuku lesikhombisa. Siyakhuleka bogogo nomkhulu, siyazethoba kunina wonke amagumbi amane omhlaba, madamini, impophoma, imifula, ulwandle namachibi. Makhosi. Ya ya, benjalo makhosi amakhulu, benjalo indlondlo enkulu, benjalo, benjalo.